Yes. Umunye abe ngumngani, i-partner, umngani, umlingani, a partner, umlingani. Kangona suyithatha nje suyifuna ukuyenza ubaba noma umlingani. Amen. Modirishane mmogo. Yes, modirishane mmogo. Amen, bazalwane. So o tshwanetse gore o dire Modimo a be modirishane mmogo le wena. Le bona? Last week I said kungcono go kaone ba babedi go na le o motee. Ge go tsoga setsuetsue, o mongwe o kgona go tshwara o mongwe, ba lebelana le setsuatsue seo, or ba tshwarana. Ge a tshaba ola, ge a tlhotswa, mo tshwara ka letsogo, o tsamaya le ena. Amen, bazalwane. So I said let us not treat God like a stranger in our lives and isolate ourselves from him. O nke kare ke Modimo yo tshwanetse re kopane le ena ka Sontaga fela. During the week ha e sa le Modimo, ha e sa le a partner, ha e sa le modirisane mmogo, is no longer a friend. So o no ba Modimo. And go tla mo go nna gore se ke ra mo usa Modimo tsatsi le rena re batlang, and then tsatsi le re sa mmatleng ha e sa le Modimo. Amen, bazalwane. I also mentioned in the book of First Samuel, I think it's chapter number 6, when the Israelites went to fight, bazalwane, with the Philistines, and then it happened gore ba tlogele the ark of the Lord because they realized gore wherever they go, they win, they succeed, ba win all their fights. Now, because of they win all their fights, they thought gore maybe this thing e tla e le mo go bona, ke bona ba na le maatla, kanye ba sa tsebe gore for them to succeed is because of this God e ba tsamayang le ena. Amen, bazalwane. So it happened gore ba tsamaya ba ye ko ntweng, they left the ark of the Lord, they left the what we call it, the presence of the Lord, ba tsamaya ba sena Modimo. Amen, bazalwane. I once said to one of the guy wa politicians, ka re, go na le mo le latlhileng mo teng, that is why now things are no longer going well. Ile la re Modimo wa thomileng le lena, la bona gore bjaanong ha a le sa mo hloka, la itirela dilo ka go lona. And bazalwane, at times e a direga magopotso gore ge re bona dilo di tsamaya pila, re bona o kare ke ka maatla a rona, kana se ka maatla a rona, ke ka maatla a Modimo, brother Amos. Iyazwakala, bazalwane? So a se ka maatla gore ke tle ke eme mo pela lona. I don't want to lose a side, ne bazalwane? A se ka maatla a ka, ke ka maatla a Modimo. So at times, bazalwane, re na le gore ge re bona o ka re dilo di a direga, ra lebala gore ge ke bja batho matsogo ba fola, a se ka matla a ka, ke ka matla a Modimo. Then Mamsiza, people, they will start coming and paying you because you are praying for them and they get sick, and it's where you lose Modimo, bazalwane. Amen. So at times we need, bazalwane, not to forget gore se o leng sona is because of Modimo. Amen, bazalwane. A gona taba gore o dula ka mo, ba bangwe ba dula ka mo, ke Modimo wa ratileng gore mang le mang a be le pleke ya ho robala. Amen, bazalwane. And ga re start kodimo, re starta mo, then Modimo will make a way. Amen, bazalwane. One day you will find yourself o na le ntlo ya RDP, o tswile ka mo gare ga mkhukhu, o sa patele le sente ntlo eo. Batho kry-a ba ba leng ka mo ba tswelela pele ba patela for 20 years. Amen, bazalwane. So Modimo o na le di-plans ka maphelo a rona. It is not all about us, it is all about God. Botsa makhelwane, ke makhelwane, it's not all about you, it is all about God. Tshele, bazalwane. Let us read in the book of matsatsi a ke omtelele, ntate mokgolwane yo. Matsatsi a ke yo, matsatsi a ke di betha, ke re ke tloe mo pele. Psalm 16 verse 8 to 9, Isaiah 41 verse number 10. Oyitholile ayifunde so that sikwazi ukuhamba kasalwane siye emakhaya. Psalm 16 verse 8. Yes. Ifundeka ngalendlela ye-NIV. I know the Lord is always with me. I will not be shaken, for he is right beside me. No wonder my heart is filled with joy and my mouth shouts his praises. My body rests in safety. Isaiah 41 verse number 10. Isaiah 41 verse number 10. Don't be afraid, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my victorious right hand. Izwi lakho, uNkulunkulu, ekuseni, khuluma ngoyingqwele ngegama likaJesu Kristu. Amen. uDavida, bazalwane, uyasixoxozela njengebandla likaNkulunkulu ukuthi we must remember ukuthi uNkulunkulu lo esimkhonzayo unathi and is in our life as a partner. Amen, bazalwane. Now uDavida ukhuluma amazwi ukuthi, "I have put the Lord before me at all times." Verse number 8. I have put the Lord before me, not behind me, but before me all the times. Amen, bazalwane. No wonder uDavida, mamsiza, all the time makaya empini, uDavida ubekade ahlula, bazalwane, kwesisikhathi angenamasoja amaningi, kodwa uDavida, uSaul afuna ukumbulala, kodwa uDavida anqoba izitha zakhe because uDavida wathatha uNkulunkulu and he put him before him all the times. Amen, bazalwane. Now lento ingibamba ekutheni ukuthi for us to succeed as abantwana bakaNkulunkulu, for us to win the battles, is when we put our God before us all the times. When we put God before us all the times, mangwenya, bese thina because. He is before us, thina siyalandela. Awu, amen. Singena empini, God is before us. Ungena emsebenzini, God is before us. Ungena kuphila la ungena khona, God all the time umele abe ngaphambili, hayi ngasemuva. Amen. And then uma uNkulunkulu engaphambili, kusuka ukwazi kwethu, kuvela ukwazi kwakhe, because he is the one who is going to give a direction. We won't lose a sight when God is before us. Bazalwane, we always conquer if you put God before you empilweni yakho. That is why uthi uPaul, "It's no longer I who lives, but it is Christ who lives in me." Izinto engizenzayo azisenziwa ngimi, kuye ozenzayo. Angazi ukuthi ngiyangizwa, bazalwane. Angisibona ngikuthwa na. At times sithatha our educations, at times sithatha ukwazi kwethu, sikubeke ngaphambili, bese we forget about this God. That is why sometimes we go wrong. But if, bazalwane, we put God before us all the time, Brother Amos, we won't go wrong. Nothing is impossible with the God that you say. Nothing is impossible with the God that I serve. Let me tell you something. If God is before us all the time, ayikho into ezamelana nomshado wakho. Ayikho into ezamelana nomsebenzi wakho. Ayikho into ezamelana nendlela ohamba kiyo udrive imoto yakho. When God is before us all the time, mamsisa uhleli la, ayikho into ezamelana nabantwana bakho bangekho la bale. Nothing is impossible with the God that we serve. I am here to tell you all the time, Talami, let God be before you. Mama, let God be before you. The situation obhekene naso masingabhekani nawe, masibhekane noNkulunkulu. Shift endleleni, thatha yena umbeke ngaphambili, abahlale emuva, bese yena uzobhekana nesimo. Sometimes we fail because siyazenzela. Uthi uDavida impimayisa, bathatha abantwana, bathatha amakhosikazi, bathatha imbongolo. UDavida azange agijima, waya kuNkulunkulu, wathi ngiyakilo ongaphambi kwami, wathi ngiyobuza uthi can I pursue them, ngingabalandela yini? Ume ngaphambili, bazalwane. UNkulunkulu esimkhonzako, siyakuye, siyamtshela. Ake usuke wena ngaphambili bese uyashifta. God to be before you all the times. And if it's before you all the times, izimpi azifiki kuwe, zishaya kuwe. Kudingeka lowo amele ahlale ngaphambili. Waya kuNkulunkulu wathi, "Baba, thina sinamandla okubhekana nalezi nsuku, sithatha wena sibeka ngaphambili." Thatha wena sibeka ngaphambili. Ebhizinisini lakho, suka, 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 beke ngaphambili. Bafundisi kuleli bandla, masingabi ngaphambili, ayibe nguye ngaphambi kwethu, bese thina siyalandela, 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 siyalandela. Kuzovuka indaba ethi lapheki hole lakhona, lapheki hole lakhona, lapheki hole lakhona. Praise the Lord. Lapheki hole lakhona, lapheki hole lakhona, lapheki hole lakhona. Mama, mase umbeke ngaphambili, awusenzi izinto ngokwena. Mase umenze umbeke ngaphambili, umangaza nabomakhelwane aba-negative, wena uhlala u-positive. Noma singabonakala izinto, kodwa wena uba positive, ngoba uyazi ukuthi umhlengi wakho uyaphila. Wena uyazi kulo mkhonzayo akawenzela kanani baphusisa lo mkhonzayo ungumdala wezinsuku. He was there in the beginning, namhlanje usekhona. Lo mhlengi ungubani na? Wenzani na? Impi ayisengeyakho. Ah, bazalwane, impi ngeyakaJehova, impi ngeyakaJehova. Bazalwane, ngicela ngitshele imfihlo. Sinomama kasingekho la sikhona namhlanje, kasingekho kule level la sikhawuthiwa na the best. We are counted amongst the best. Let me tell you something: we are counted among the best. Why? Siye sashift. Thatha indawo yakho, Jesu. Thatha indawo yakho, Jesu. Ulungelo leyo. Powerhouse, thatha indawo yakho, Jesu. Thatha indawo yakho, Jesu. Ulungelo. Bese namakafika athi ungakhathazeki ukuthi kusasa uyogqokani, ungakhathazeki ukuthi kusasa uyodlani. So uma sibheke ngasemuva, thina singaphambili, makusima siyakhathazeka. Into lana uzokhathazeka uma wena utshela ukuthi uyazi. Insindiso bengakasifanele thina basibuthulu nabasibiya, bengakasifanele nathi. Sathi siyayilingelela le nto njengabanye abantu, nathi sifuna ukubona ukuthi le nto wayebona kwenjani. Hawa, akithi besikhamba ngaphambili, sithi siyazi, sashifta, sashifta, sashifta. So into zonke ezishaya ngoba kungwenya ashayi kithi. Uyisiphephelo sethu namandla ethu, uyisivikelo sethu. Sisivikele ngani? Bathi bayadubula nangu, bathi nangu. Sithi silele ebusuku, bathi beza bayosiphakatha ezindlini zethu, nangu. Nangu, bathi ayingalapho. That is why iBhayibheli lithi uma simbeka ngaphambili akafuni ngathi. Hayi bazalwane, uNkulunkulu akafuni ngathi. Yabona wena ungasindiswa, ngithi ukuphila sinoNkulunkulu. Bazalwane, ithi ngimtsheleni, azange khe salala singalali, and hayi ukuthi imali sinayo, and the church ingufakazi yalokho, kuthi ibandla kilaba abangaziko abakhona babasho ukuthi isigodi esimandiswe ibandla liyasibhadala. Asitholi lutho ebandleni, kodwa asilali singalali. Akanabazali, akunabazali. Samthatha sambeka ngaphambili, wathi manje I want to tell you, nginguyise wezintandane, nginguyise wezintandane. I will take a good care of you. Bazalwane, thatha uNkulunkulu umbeke ngaphambili. Ngiyakuthanda, singahlala phansi bazalwane. Ngiyamthanda uJohane. UJohane wabona ukuthi nangingaphikisana noJesu ngizosivalela izinto. Yebo, ngishumayele, ngiyabhabhadisa abantu basindiswe, malumkazi indaba sekafikile, atete mina kwehle bese kuphakame yena, makwehle mina kuyele mina bese kumjabane kuphakama yena, bese wena okwakho nje, ngoba yena ungaphambili. Umsebenzi wakho ukuthi you are Alpha and Omega. We push you alone. 22 to 3. Yayizwa, yayizwa, ungaphambili kithi. Angikhulume nalaba abameneja emsebenzini. Ithi ngikhulume laba abameneja emsebenzini. Ungalwi impi engasingeyakho, emele ibe nguNkulunkulu. Ngizwe le. Ungayilwi impi engasingeyakho. Nine manager yakho. Abanye bayanihleba, abanye bala. Ungayilwi impi engasingeyakho. Ungahambi uyotshela nomuntu otshela ukuthi he is next to you or she's next to you, umtshela izinkinga zakho. Hey. Ngaphamba. Bazalwane, inkinga yethu, babungwenya, ukuthi thina sifuna ukuphila njengabantu abangakholwayo. Impilo yethu nabantu abangakholwa kuyafana when we faces problems. Sisitshela inkinga zethu abantu. NanguNkulunkulu. NanguNkulunkulu. Ithandi ngikuhlebeleni, bazalwane, ntatemkhulwane. Thandi ngihlebeleni engazini. Hayi, ukuthi emtshadweni wethu azange khe saba nezinkinga esibhekana nazo sinomama. Amen. And ngiyathemba ukuthi nefamily yasekhaya nabasazi bayawisha ukuthi kanti laba abasibizi njengabanye abasibizayo. Bashaba. O bitse bo malome, o bitse bo rakgadi, o bitse bo samane, ba bitse bo botlhe, tswakana ntsuki e ba bang ne ba hane against leina la o ba biditse, ba tla ba thabile. So si lo isimkhonza simbeke ngaphambili, and uma simbeka ngaphambili akezi ngokulwa impi kuphela, uyasipromote, uyasiphakamisa. uNkulunkulu ubheke wena Ntshabane ukuthi kahle kahle wena, how is your partnership naye? Ngiyizwa, but God must always be esihlalweni sangaphambili. Hawu, amen. Oh, hayi, sengiyiqedile yazi. Uthi umfundisi, because uthi, "I have put the Lord before me at all times because he is at my right hand." Umntwana kaNkulunkulu kumele azi ukuthi uNkulunkulu ukuphi naye. Ngizwa. Wami uNkulunkulu usemazulwini. Wami uNkulunkulu usemazulwini. Ule emazulwini. Wathi uDavida uthi yena, "He is at my right hand because he is my partner." Kuya ngawe ukuthi wena uNkulunkulu ufuna ukumbekaphi. But uDavida uthi his right hand. Ngesandleni lesi. And uma angapha uba powerful than uba ngapha. Ubona uNkulunkulu. Ngafuna ukuphumelela empilweni kaNkulunkulu. Baba umsisi. Hey, bayatshontsha imali kugovernment. Bayatshontsha ngisho labo sayijeni. Abonkosi abazoyifihla likhona. Bayatshontsha imali. Bayatshontsha. Yasi iyadlala ebusuku, iyangena iyaphuma, iyangena iyaphuma. Bamfundisi, ayithathe omunye ayifake e-accountini yomuntu oroho. Sengafanisi. Inomboro ibe sengeyi-1. Abesho ukuthi uyifaka kundosi. Kanti uyifaka kubaba uNgwenya. 100 million. Lo baba uthola imali. Na uyama, oh, uthola umessage uthi ngicela uthumele account number. Oh, ngolo uyithumela iCapitec. Bese uyithumela lawyer. Phakathi kule account number wathi isilulu semali wani. Lawyer wayithatha wayithi girlfriend, wayidla ne girlfriend. So uyarealize lo muntu ukuthi. Ungathi imali yelapha wrong. Why akuna acknowledgement? Ngithumela ama message, awaphendula. Wabona ukuthi wadelete lama message wonke, delete all, wawadelete. Mase imali ihambile. Ubuza lo wamthumela imali. Athi, "Who are you?" Lo athi, "Wena ungubani?" A realize ukuthi imali kunabantu abaphumelela kabi. Thina siphumelela kahle. Bazalwane, ana niyangibona. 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 Phumelela kahle. Asishoti. Asenzi lutho. Ungaphambili. Ume ngaphambili. Wenza zonke. Ungenzela konke. Ungenzela konke. Bazalwane, ungenzela konke. Uma ngaphambili, ungenzela konke. Ungenzela, ungenzela, ungenzela. Hayi. Ungenzela. Phaka mama. Wena nentsubini. Yes. Lo mama ke sangaso. Lo uyazazi nani makezana. Ngithi nekhathi chula bengahlali. Ahlule nekhathi chula. Wafika la. Siyabazi bonke. Wafika la. Wathi makafika lo mama, wathatha wambeka ngaphambili. Cela namhlanje. Ungathola ku 26 years. Uma umthatha umbeka ngaphambili. Kuphela nezimpi. Kuphela ubuwena. Konke ukushiya kuye. Bese yena utake over. I need to challenge you. As God is our partner. Ngicela ukuthi umthathe mntanami umbeke ngaphambili. Angazi ukuthi abazalwane sithi siqale lesifundo sibayangizwisisa. Ngicela uthathe lo nkulunkulu esimkhonzako umbeke ngaphambili. Mamfundisi, I'm your partner, your husband. Nangibeke ngaphambili. Umbeke ngaphambili. Umbeka ngaphambili. Kuyophumelela mina. Uphumelela kwami, uphumelela kwakho. Uphumelela kwakho, uphumelela kwabantwana. Ngiyizwa mzalwane. Kulele bamkhonto wesizwe, just don't just be a comrade. Never bazalwane. Don't just be a comrade. Put God first. Put God ahead of you. When you go and face these people, they will listen because God will be ahead of you. Inkinga yethu siya ngezimpi, siya ngenzono, siya ngakho konke lokho. uNkulunkulu uphuthile izandla ungasemuva. Amen bazalwane. Namhlanje I need to tell you ukuthi let him be at your right hand. And when he is at your right hand, the battle that you are facing is no longer your battle, it's God's battle. Amen, bazalwane. And then lalela uDavid bamsiza uthi, "Because he is at my right hand, I will not be moved. I will not be moved." Akekho ozonginyakazisa because this man ungaphambi kwami. Hayi, uyinsimbi ehliziyo. Uthi David, "Because of this my heart is glad. My heart is glad because uNkulunkulu, I've laid my life before him all the times." Number two, He is at my right hand, and I will not be moved. Now I become happy ukuthi ngoba ungaphambili, then ngiba nenjabulo, ngiba lelithabo mo pelong ya ka. And uthi, "And my glory is full of joy, while my flesh taken its rest in hope." This is the God that we are safe. Uma asekafikile, there will be a joy in our lives. Kube wena cha ungenathi ngabe safile. UNkulunkulu uwenza ukuthi kube nenjabulo babumsiza empilweni yomuntu. Bazalwane, angizisoli ngaloNkulunkulu esimkhonzako nengamkhethayo. Kube wena. Makhumbuzo, re balle Isaiah 41 verse number 10 ka Sepedi sa Makgonthe, ngwanešu. Isaiah 41 verse number 10 usho ukuthi uma yena engumlingani noma engumngani noma eyipartner yethu, wenzani? Uthi bhala, mama. Isaiah 41:10. Yes, verse 10. O se boife hobane ke na le wena. Ungasabi, niyezwa mzalwane? Ungasabi ngokuba nginawe. O se ke wa Phela ungesabi kuba you are not alone. Yazi sukile ngikubiza abantwana bakwa-Israyeli nabafika elwandle olubovu, babheka izitha zabo, bafikela ukwesaba. UNkulunkulu athi, "Mose, ngicela ukuthi batshele bangesabi." Nkosi yami. Hey! Wathi, "Mose, ngitshela umemezele noma beza laba bengasabi, abafocuse, babheke ekhambeni labo eliyaphambili because they are not alone. I am their God. I am amongst them. Ngizwile ukukhala kwabo, ngibonile izinsizi zabo. Manje sengehlile, ngikhefile nangimi wabona ka se ke ba ntshitse Egepita, ka tlo ba bolaela lewatle le lehebedu. Ke fihlile nna ke ka Modimo uyaphila, Modimo ya sa palelwego, Modimo ba kgona tsohle, wa le ge a thomile ntho a se ke ya mo palela. A re, Moshe, ba bolelele gore ba se ke ba tshaba. They must be courageous, not be discouraged. I am their God." Ungathuswa izinto obhekana nazo, uNkulunkulu ekhona. Nengizozela, ungathuswa izitha zakho nasemsebenzini. Umama ngiyamtshela, sakhuluma naye, ngithi, "Thula." Ngithi, "Wena thula." Yazi ukuthi why ngithi thula? Owasikhipha ezweni lokuhlangahlangana wasibeka la, akazovuma ukuthi sihlangahlanganiswe. Khona lo nyaka bona gore Modimo, o nyaka bona gore Modimo wa betha, o nyaka gore Modimo wa moshapa motho. One day ngizwa ubuhlungu, ngikhamba lapha ngaphandle, tatomkhwela, kudlule buhlungu. uNkulunkulu wathi thula. Angithi uyangazi ukuthi mina ngiyakhuluma, ngiyangazi nayo manje. Yabona amalanga la ngisakhulumi ne, ngithule, ngithi siza, ngithule, thulisile. Amen. Yini thulile? Ngithi omunye ngiba-drive, angithi sinathi sibantu bazalwane, ngicabange ngebandla, ngicabange ngani, ngi-drive abantu kani. Heyi, la bantu bangigijimisa, kinabantwana, la bantu bangigijimisa njabane kinongorona tate molengwenya le teng mo gaufi, bangishantshe, bangishantshe, ene ke bona gore bampatla. Heyi, menwana ise menwana ka montle ka ba phagamisa menwana ba isupa ko toropong, ba roga, ba roga bazalwane, ka thula, ba roga, ba menwana moyeng, ba roga, ba nashiba sithi kwathi ngithule. Yazi kumnandi ukuthula, and bazalwane, uma ekhona uzothula, but uma uwedwa umbeke emuva uzokwenza umsindo. That is why abomakhelwane bakho ungabakhulumisi, nguwe phambi kwakho ku-empty, akekho yena. Suka kule position, iba ngasemuva bese uyalandela. uNkulunkulu engenze umusa bala makhopotso kulibetso tse o reng Isaya le wena mara pele khopotso le rutisa mpeile. O se ke wa tšhoga. O seke wa tshoga. Gobane Mama Hlako emanyana makhopotso lona wa jawe ha ke rona le ntho o emenyana bona ke reng wena, ke tla o tseela Bibele molla se a tsoga e re wa disturb e reng mo se ka tsoga mo. Gobane Modimo wa gago ke nna. Aha, mo e badile pila, o seke wa tsoga, a ke bobile bjang mama Hlamo a tsoga ke lo phakame mama lekhona. Angazi ubhekene nani, kodwa ungathuki, le mpi oyibonako awusoze wayibona futhi. Nikeze indawo yakhe ngaphambi kwakho. I don't know ukuthi ubhekene nayo, kodwa le mpi ubhekene nayo awusoze uyibona futhi. Hallelujah. Hallelujah. Emelela ibale makgobotso. O se ke wa tšhoga. O seke wa tshoga e ra wena, tswela pele. Gobane Modimo wa gago ke nna. UNkulunkulu wakho nguye, sika tshoga. Relax, relax. Hey, lena se ke feditse gape. Lena ba sa tsebeng le tla enamela lena letsatsi le leng flight gape se no re tsena fela re dula fatshe. Hey, ba re hlokomela lena ga le tsebe. Bona, this time mamfundisi ne ke re tlobotsa ke lebetse. This time ga ke se gore ke mang ba boditswe ke mang gape le batla bo nna makgowa ba botse o nyaka tee e ntse e tsamaya flight ko re nwa tee ka mo flighteng bazalwane e tee ba re o nyaka tee. Are you sure? First time in my life ke ne ke sa tsebe gore ka mora flight o na le micro oven. First time, ene ba tima o wa fanna ba tlhokometseng ba tlisa le di-chocolate tse pedi gape. Modimo tla o tlhokomela ka mogara flight wena. Ba tlisa borotho bo futhumaditswe, ba phuthetse pila he ke ka utlwa bo ba fisa, ene go na le di-grapes. Mama a se ka bo tsenelela ka ke feditse. Ee, ya o lebelo he ke fitlha ko he ntse re tsamaya ba tlisa lunch box e nngwe gape, ba re e o tla bona plan gore mantsibana o e ja bjang. And a go tle batho fela, go tla magoa. Ee, wene ga o tsebe. Bala magopotso. O se ke wa tšhoga. You are at the right place, se ka tshoga. Bala magopotso. Gobane Modimo wa gago ke nna. UNkulunkulu wakho nguye. Batho. Batho. Ne? Ibale makgopotso, ibale. Ibale, ibale. Emelela papa. Ibale makgopotso. O se ke wa tšhoga. Wena. Se ka tshoga. Makgopotso. Gobane Modimo wa gago ke nna. UNkulunkulu nguye wethu. Ugcina phama baba umsiza, phama baba umsiza. Lista Ostia. Bala makgopotso. O se ke wa tšhoga. Ungathukwa baba umsiza. Gobane Modimo wa gago ke nna. uNkulunkulu wakho nguye. Thuswa yini? Ah, Jesus. Ungathuka. My God. Wena ulale Oh, Jesus. zizitwa Jesus. wena olale wena olalela wena olalela wena olalela wena olalela wena olalela wena olalela Batho, siyabonga, sibongele mnakhe wonke. Sithi siyasondela phezu kobuso bakho, Baba, ngokukhulu ukuzithoba, Nkosi. Sithi sibongile, Baba Nkosi, kuseni izwi lakho, mdali wezulu nomhlaba, uthi wena umile nathi, Nkosi yokulunga. Noma ngabe sibhekana, Nkosi, nokuhle nokuzima, wena unathi, mdali wezulu nomhlaba. Sithi sibongile-ke, Nkosi yami, eceleni yakho, Nkosi yokulunga, esiphe lona, Nkosi yokulunga. Sithi mandulele, Nkosi yokulunga, umandisele, Nkosi yamakhosi. Baba, siyabonga, Nkosi yokulunga, siyabonga mnandla wonke. Sicela ngathi, Nkosi yami, Baba, sisazophuma kule ndawo, Nkosi yokulunga. Ukuphuma kwethu, Nkosi yokulunga, kungafani, Nkosi yamakhosi, ngoba singenile, Nkosi yami, asiphuma, Nkosi yokulunga. Nkosi, izwi lakho selikhulumile ukuthi wena unathi ngaso sonke isikhathi. Sithi siyacela-ke, Nkosi yokulunga, ukuthi, Nkosi yami, akubonakale namuhla. Siyacela, Nkosi yokulunga, ukuthi, Nkosi yami, nomunye nomunye ophumayo akabe, Nkosi yami, naye, Nkosi yokulunga, mbeke esandleni sokudla, mhlaba esikumhlaba. Baba, wena uphakeme, Nkosi yokulunga, ngeke ufana nawe, Nkosi yamakhosi. Siyabonga ekuseni, Nkosi yokulunga, siyabonga mnandla wonke, uthando olungako sinike wuwe, Nkosi yokulunga. Sibonga your presence, Nkosi yokulunga, endlini engcwele. Iba nathi njalo, Nkosi yokulunga. Sibongile kakhulu, Nkosi, izwi lakho sidlile, Nkosi, sisuthi ngezwi lakho, mdali wezulu nomhlaba, okwathi basipha amandla, Nkosi yokulunga, ukuthi la sone khona, Nkosi, esibonane singaboni, usicela intethelelo namuhla, Baba, Nkosi yamakhosi, ngegama lakhe namandla nomusa wakho. Baba, sibongile izwi lakho, usinike phakathi kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Come here, my princess. Hallelujah. Hallelujah. Turn around. Ngiyambona princess Fasana. Ulethe ubhuti wakhe ekuseni, bathi uthi ufuna ukuze esontweni. So ubhuti wakhe, ngiyambuza ukuthi nihlalaphi, uthi eJemveli. Ubelethe yena special. I-birthday yakhe. So ngizocela ibandla ukuthi lisukume simhlabelelele a birthday. I don't know, hallelujah. I don't want to share her birthday or her song for now with anyone that birthday. Lenza yekela uMangwenya yakhe special. Hallelujah. Ngizocela simhlabelelele, bazalwane. Uthi wenza 10 years namhlanje. Happy birthday to